Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Okhulumayo uLondeka Dlamini, intombi yaseMphithi, kuphithizela edolobha. I am in SA. I am in South Africa. On our last vlog, we were in Thailand. After Thailand, I went back to China, and then I stayed in China for 1 week and then traveled back to South Africa. So welcome back to my channel. Welcome back to my YouTube channel. Hey guys, I've been traveling. I've been going up and down. Actually, I even started traveling. I started traveling when I went to Guangzhou for business, for my business thingies. And then I didn't vlog that. But then I've been traveling. Stay 1 week, go to another country, go to another place, go to another city. So I've been on the go. So yeah, now I'm home. On this vlog, we are going to Ezintombini. Actually, tomorrow. Okay, let me just... So I'm going to church tomorrow. I'll be going to church, and then after church, I'll have to go to Wisdom, become a food, like kwenziwa unyaka nonyaka lo mcimbi. So yeah, I did go last year, and also last year I was there. Also this year I'm going because angisayi emhlangeni ngifica sengiseChina. Therefore this is my only mhlanga that I go to. Yeah, so tomorrow sizoqala esontweni. It is a Women's Day event, and then after church, quickly after church, I rushed to KwaMafuze. So yeah, ngizonibona kusasa. I just wanted to introduce this vlog, and then just wanted to open up this vlog. Yeah, izobonana kusasa. Bye yo. You don't know which color you like wena. Awahamba ngomkhizi nje befaka red nje khona la police akhona red. Ngoba uyazazi yena wena ufuna understand mina understand wena qala uthanda ngophi ukhala ngani. You must understand yourself muntu esifazana before you understand abanye. Ufuna understand abanye, know who you are. And if I'm not yeah, vlog like content create. Hey guys, sesiphumile esontweni manje siyahamba sesiya KwaMafuze. Ngibonana phambili ngilate size but ngoba ngiqhamuka ngimuhle. Asiyakhona kwamajiji sambona. Khona kanza kwethu majiji sambona. Mina ngiyanibona sambona ngosisi sambona. Ha majiji sambona. Mina ngiyanibona
Ngodokotela uyena wasenzela lo msebenzi omkhulu akaphakame lapho khona avele zikinye izinto besijabulele. Hey guys, ngiyotholile ichashana ngihambile ngayofuna ukugqugquzela because awungeni ngaphandle kwalo ithambo lenyawo elisabela imfondane yewe ngonyama yewe kunamahubo akhona lapha enisuke bese niwathola laphana phambili uthola ukuthi masele laphana okuningi akusafana nana Ngiyangithokozisa lethwebo buzule nami njengoba ukuthi inkomo madoda. Njengoba lokusofuyiswa nginqome enhlani manje. Nembuzo ezithu. Ngizothenga nesibaya. Ngiyabonga ukuthi ngisonke. Ngiyabonga uNkulunkulu amusisi. Kwande. Kwande. Ithikindisa sanibonane Dumela Sanibona
Sizonikhuthaza odadewethu ukuthi ziphatheni kahle, nihloniphe. Nihloniphe nibe nesineke. Sengivala ngoba isikhathi siyahamba. Ngiyacela nazi ukuthi imfundo ibalulekile. Lungile ningashada, but imfundo ibalulekile. Khona ngicela ukutshela yona sengivala. Isitifiketi sakho sokufunda asisoze sadatshulwa umuntu, kanti somshado siyodatshulwa. Ngiyabonga. Beye nana. Sesiyahamba manje.